Consecration ibalekile evangelini. Ukuqaphela kubalekile. Kubalekile ukuthi uqaphelephi. Uma uqaphela kuNkulunkulu, hayi uzoba igiant yokhona. Kodwa uma ungaqapheli uyoba ikhole ejwayelekile. Ifuna ifocus epheleleyo. Lithi ke izwi likaNkulunkulu asingathandi izwe nezinto ezisezweni. Ngicela ukubala ngalelo. Haleluya. Incwadi yamaHebrew 11 verse number 13. Ukuze uphumelele evangelini awukho umliko. Abanye baze bancamela ukuyothwala. Why bencamela ukuyothwala? Ingoba bayakhuleka nabo njengoba sikhuleka. Kodwa inkinga izinto zasezweni sibabambile. So basamandla angabe khona. Ancamela ukuthatha shortcut. Kanti kube uqhina kuNkulunkulu. Agcile ezwini likaNkulunkulu. Ayeke izinto zasezweni ezithandekayo azithenge. Amandla kaNkulunkulu sizowabona aphathekayo. Haleluya. And uma sekukhona amandla siba nofakazi. Uma siba nofakazi siyanqoba uSathane. Ngoba kulesikhathi samanje khona abantu abafunde kakhulu. Abamphikayo uJesu bezama ukuconvince abantu ukuthi uJesu akekho. Kodwa uma unofakazi ukuthi uJesu ngiyamazi mina. Ukuthi ungilandephi angikwazi ukumshiya. Uma unofakazi ukwazi nokubhalansa noma kuthiwa sebeyamphika uJesu ukwazi nokuthi hayi noma ngiyabuza ukuthi uyaliphika igama likaJesu kodwa igama likaJesu ngike ngalibona lingisebenzela. Ungabafika uSathane engihlasele ebusuku ngabiza igama likaJesu bathi wona abaleka. Angabalekela kanjani into engekho? Ubufakazi yona into esemqoba ngayo ubufakazi. Ngicela ukufala ngezwi. Bonke laba bafa bekholiwe bengazamukeliswanga izithembiso kepha bezibonile bezithakazele ezikude bevumile ukuthi bangabafokazi bezihamba emhlabeni ngokuba abasho kanjalo babonakalisa ukuthi bafuna izwe lakubo. Uma kambe bebecabanga ngalelo ababephuma kulo bebeyakuba nethuba lokubuyela kulo. Abeka uNkulunkulu wethu ongcwele khulumisana nempilo zethu. Siyakuza baba wethu namandla wonke usiyane nini egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siphe baba inhliziyo eziphendukayo uNkulunkulu wethu ongcwele. Singabuki umntwana wakho phambi kwethu kepha Nkosi uJesu siqonde ukuthi kukhuluma wena uqobo. Siyabonga baba wethu ongcwele emini qhubeka baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ukuthi indawo yakho mangalise ngoJesu Nkosi. Amen. Amen. Haleluya. Leli liyazisho ukuthi laba bafa bekholiwe bengazamukeliswanga izithembiso. Ukhona ke iphathe encane ngithanda kulona lithi ke babezisho bona ukuthi bangabafokazi nezihambi kelizwe. Ntomusha zisho wena ukuthi awusiyena owalelizwe. Angazi bangenzeka mhlambe umfundisi bangakwazi ukusifungisa. Ngeke ngabona eParliament befunga. Haleluya. Angazi masingabona ukufunga sithi nathi asibona abalelizwe. Haleluya. Sizihambi nabafokazi. Haleluya. Angazi benginalo ukuthi ke ngathi singazisho thina ukuthi sizihambi nabafokazi kulelizwe. Yonke into eyenziwa ezweni ironke. Haleluya. Yonke into eyenziwa kulelizwe ironke yemthokozisa uNkulunkulu. Ngoba izwe alimazanga uNkulunkulu. Iwona amazwi ke endawo namhlanje ithi iBhayibheli babezisho bona ukuthi bayizihambi nabafokazi ababhilongi kulelizwe. Uma ungabhilongi kulelizwe awukwazi ukuthatha izinto zalelizwe. Kuze ngazi ukuthi lelizwe ifa lakho. Mase liyaqhubeka lithi ke ukube bake bacabanga ngalelizwe abaphuma kulona bebeyoba namandla okubuyela khona. Haleluya. So uma uzocabanga ngezo ophuma kulona uzoba namandla futhi okubuyela khona. Uma uzophatha izinto zasezweni ophuma kulona angeke uzufike emkhomeni wasekhaya ezulwini. Uverse number 16 uthi kepha manje
balangazelela elihle kunalelo okungukuthi elasezulwini. Ngalokho uNkulunkulu akanamahloni ngabo ukuba abizwe ngokuthi uNkulunkulu wabo, ngokuba ubalungisele umuzi. Uma usudleleliswe, uNkulunkulu ngeke asabe namahloni phambi kaSathane efika uSathane ezokumangalela. Akazoba namahloni uNkulunkulu ngawe. Uzosho ukuthi umfanelo ngiyamazi, ikhona lelo. Ngenxa yokuthi umfanelo udelile okwasezweni, wafuna okwasezulwini. Haleluya. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu akanamahloni ngokuthi abizwe ngokuthi uNkulunkulu wabo. Sicela ufundise. Haleluya.